Makuthi senagqiba ikhonkwane nazo nikhiphe lezo ikhonkwane nizikhiphe ngoba lapho kuzongena umndeni omusha. Vele babuyele ekhaya labo laba bantu. Asizodlala nini sikhathane. Ngangitshelile ngathi asifuni ukuphinde sibuye. Ngalendlela sibuye ngayo. Kodwa wena usuyiguqulile usuyenza ngalendlela yakho. Ayideshela madoda ngisasho na. Izodla ishelela la uyakhona makuthi ubeka umjondolo ubeka umjondolo. Get the fuck man. Kokani la bafethu sikhambeni. Ngangithe ngizobuyela ekhaya inkinga somndeni Hayi suka buyela na uyolungisa inkinga. Sonke sineyinkinga, sonke sineyinkinga. Ngathi imndeni yethu nathi kumahlakahlaka emndenini yethu. Ngeke sabe siphipha bonke abantu. Nginibingelele lo nibingelelayo umthokozisi utshutshile amajongo sintaba ikhonja bakhangela into emhlophe ngabamnyama ngabe yavelaphi bathi sikhinde sincane sigqoka ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka hey ngithi ke ngicela ukubonga nje kakhulu uSumzansi Reality Story kulabo ke abayipressile inkinobho masibacela ukuthi nje abathi nje subscribe bafowethu siyacela ukuthi niqhubeke njalo njena ngoba kunalento esithi masiyibuka lana ivideo igijima ko 80,000 viewers abantu abayiviewaya kodwa ama followers ethu asemancane kakhulu nje nina ongakwenza siyakunika igunyo mahala ha akekho umuntu ozokucharge imali ukuze nathi sikunike ama video nezinhlelo zethu ukuthi umzansi Reality Show ukuphatheleni siyacela ukuthi ke inalabo abafisa ukusibhalela mabengena lapha nepage lethu ku Facebook kumzansi Reality Story bebhale istory sabo bese bephinda futhi beshiye inombolo yabo semthing na TikTok nakuyo yonke indawo masubhala inamba yakho ukuze sikwazi ukubuyela kuwena sikuluzo lakho udaba kanti engithe mina njengamanje njengoba silana ake singene sibone lo osibizile namhlanje ngiyabonga Mzansi Reality Story silungisa isizwe bafowethu sesiphinde sabuya kudadewethu uMandaba njengoba sasemthembisile ukuthi sizobuya emakuthi inonhlolo noma ke ikhiya akayitholile dadewethu akunike ithuba ubingelele kubabukeli beLear TV. Ngiyabonga bhuti sanibonani igama lami nguThokozane ngwandaba ngihlala khona la eNtuzuma ngiyabonga bhuti ngokuthi wenza isiqiniseko ukuthi uyaphinda uyabuya. Okay engifuna ukukuthola njengamanje njengoba sibuyile nje are you ready ukuye ekhaya elisha elifudumele esalibona ukuthi ke lihle ngendlela ethokozile Hayi ngimisele nje bhuti kakhulu ngimisele nje ukuyongena endlini yadadewethu nokuthi baphume la abantu abahlala khona ngoba hayi bona asisabadingi nje all sesifuna nje baphume laphana umuntu angena athathe indawo esifuna ukwazi noma ababukeli abafuna ukwazi ukuthi azikho mhlawumbe ingcingo oyitholile ezikusabisile ezifaka ukuthi mhlawumbe ushawa uvalo ukuthi ngeke mhlawumbe kuleya muzi ngeke kuhlaleke kahle azikho ingcingo oyitholile alukho ucingoleke kangena no azikho nje ingcikezi ke zangena kuphela nje ukuthi bengilukhe ngiya ngiyoqalaza ngiyobheka ukuthi bayanyakaza yini hayi ngivisa ngifice nje eminyango ivaliwe angazi noma sebeyangibalekela noma kwenzakalani kodwa ngoba usubuyile nje nginethemba lokuthi kuzolunga konke. Okay themba mina wena themba mina namhlanje sofica icapha ivuliwe sizoyivula mayivaliwe angisho njalo mayivaliwe siyayivula uyangena ihlala phakathi endlini yakho babukeli ngithi ke namhlanje siya kumfowethu uMandla ne umdu siya kumduduzi Ndlovu siyolanda ikhiya ke njengoba sasinithembisile last week ukuthi cha siyangena emzini kadadewenu uzohlala ke ngokusemthethweni njengamanje ngoba itayitela lingakuwe into eshodayo nje kuphela yini ukhiye ake ngithi ke mbukeli wami asithathe ke lolu hambo sihambe ke sikumfowethu ke umfoka Gatsheni wayithe sibangaki angazi namhlanje uzoqhubeka niubuze lo mbuzo ukuthi sibangaki but mina nawe asabe ngilandele thank you Super khona Gogo awusicheke ngala Gogo khona lento uzangala kade wazangala Gogo Mama wathula pho sabona yebo uthina sesifikile ma bakamzansi Reality uyakhumbula ngithi Yebo ngiyakhumbula ya sesifikile vule sicela sivulele isicaba seniqoqile vele uthe baba la ekhaya
Uthe ubaba la ekhaya ungavula usaselana wena unesibindi uyazwaza nesibindi usasela ekhaya. Hawu vula sikhulume ma, vula sikhumule. Asidlali ngicela usivulele. Sivulele phela. Uphi yena ubaba la ekhaya? Sobani unjani? Ngiyaphila. Uyaphila sasishilo ukuthi asifuna ukungena kanje. Njengamanje nisibuyisa lesa simo esasise asifisa ukusenza. Nasi nishonele nalo ubaba la ekhaya. Akekho angimazi kodwa uthe ngingavula. Awumazi kanjani? Uthe ungavuli. Angithi niyazazi insuku iphelile. Yebo ipheli. Manje? Mfonele umbuzo usukuphi? Number yakhe ayifanele. Mina ngithi ngeke ngisakufica la. Eleki number yakhe. Hawu. Hayi wendoda. Lokhuza. Ngobani awusasazi manje awusazi imali awusasazi thina. Ngibuzisa awusasazi ngithini. Hata ngindawo. Wathi awindawo? Yeah. Lokhuza. Wathi awindawo. Pho phathele balele. Imali. Lokhuza. Hawu yasengiwe. Lokhuza ngifuna ukuthwala la. Ngangitheni kwena? Ngangitheni kwena? Nangindawo ngibulaleni manje ngibulala. Yabona wangibuza ukuthi insizwa zingaki. Uyayibona ukuthi ingaki namhlanje? Ngakhumbula ukuthi ngangifika nendoda eyodwa. Yeah. Ngibala nami lapho sibabili namhlanje. Wathi ya. Uyakwazi kufanele ukwenza ngithi. Hayi ngibulaleni manje ngizokushona. Uzoshona phi? Wawufike kanjani la? Anginayo indawo. Lalela. Ngicela usenzela kanje. Njengamanje usiphakamisela izandla, usiphakamisela izakhele. Yazi ngifuna ukwenza kanjani? Bafowethu, cela nikhulume naye. Cela nimthathe nikhulume naye. Singadlala abantu phela nina. Nidlala ngabantu ngicela bamba amasakana lawo. Vula ibufuna mama. A few moments later. Yeah, ne? How do you feel? Uzizwa njani? Sakubamba. Jesu ungibaleke. Uzizwa njani? Khuluma phela. Namadoda amangaki? Sibangaki? Sicela singqongqozele noma usivulele la. Vula mama kuyabheda manje. Vula. Shesha mama shesha. Sicela usivulele sisi. Ayenze intando yabo ayikho enzenza njani. Nina nihamba ninentuzo nidla imizi yabantu qanisa kuzoba njani? Thanks boys bafethu ngiyabonga. Ya ngena. Sengena phambili. Mzansi, mangithi silungisa isizwe ngisuke ngingadlali ngisuke ngikhuluma ngeinto ezikanje. Yabona mase sifike kulesi sigaba esesifike kusona nathi kusuke ngingakuthandi ukuthi sikwenze lokho kodwa usuke usiphoqa wena ngoba sisuke size sikhulume nawe kahle ngendlela eright nanokuthi sikwazi ukusebenzisana. Kufanele sisebenzisane kungabe singukuthi asisakwazi ukusebenzisana. Mfowethu usuthintekile ngendlela engalungile ebesingayimisela ukuthi uthinteke ngayo. Namhlanje sizothatha ikhiye njengoba sasishilo ukuthi kufanele uphume kuleli khaya ngoba akulona lakho wenza vele ubuqili nobuqhophololo nokuyitshela ukuthi uyazi. Namhlanje ke sizothatha ikhiye nodadewethu sasithe uphume naye nobabili wathembisa ukuthi uzobuyela ekhaya. Angazi ke mangisambona la. Namhlanje sizoqoqa into zenu niphume nihambe engene udadewethu. Bafethu senifikile hayi ngiyanizwa kodwa manje inkinga ngisakhuluma nekhansela. Asafuna ukuzwa istory yabona manje. Esa istory bafo. Cha inkinga. Esa istory ngiyivalile bafo ngakutshela ngani last week. Seningijulukisa namazi ngibusa nomakhelwane. Busa nomakhelwane manje sengathi umuntu oyisela manje. Vele bayagcina namhlanje ngeke bephinde lo muzi ngihlalele ngogadile bengekho laba dadewabo labaqhamuka manje. Ekuqaleni kwakukhona ba ngoba phela wekhona umnikazi wawo wena wamsela wenza ubuqhophololo wenza ubugebengu njengamanje uyinto ukhalelana. No bengakwazi kahle lo ungidida lo muzi ngoba ngagcina ngimhangise egula phela umama. Ubungawazi ungafika wena usufika ubungawazi umuzi kanjani. Angifuni bafo lokho sibuyela emumva sikhuluma ukuthi kwenzakalani kufanele kwenzakaleni njengamanje nje iyodwa into efanele kuyenze thatha nje imithalo yakho niqoqe nishiye engene udadewethu nezingane zikadadewabo behlala ekhaya esifudumele vele ungafika nganampahla vele kuthiwa nezingubo ubuthengelwa zona wazi wasenkingeni mntana omuntu. Sacela ke umama esiqoqele impahla njengamanje sisi. Yebo kodwa. Ya njengamanje uyange kodwa ke nesithendo nathi besingaqondile ukulwa nawe bhuti nawe kwenza ngilungiswa nathi ingakho sabona ukuthi singcono sithathe isinyathelo senze kufanele nathi okuzosijabulisa nathi umndeni. Yebo khona asubhekanga Yesu umuzi siyavuma iphutha lethu nawe ube nephutha ngoba uzowagcina uthathe ingane analo iphutha benifika nina nizofuna umuzi wenze njengoba wenza njengoba nathi sesize sakwenza nje. Yes njengoba sesizilana sithi njengamanje phuma usiphumele ushiye
udadewethu engene nezingane zadadewabo nezingane zakhe behlale kuleli khaya leli ngoba wena unamuzi Kodwa ngani zakwethu siphila ukona okay lomhlaba. that's enough sisi thatha impahla zakho uphuma uhambe hlala Kodwa ingane zami bengene nisali. asikhale ngengane ngimchazelile ngesonto elidlule ngathi nginika 5 days uphelele 5 days manje njengamanje fanele ngizoncenga Ubhuti uba nathi Angiyenwa nami. siyakhulumisa nani? Ubhuti ulwa nathi. Ayiphumi impahla. Kodwa ingane Inkinga zami somsiza bengeke- sinikhiphise le impahla. Bengeke nisalokhuza kodwa Hayi, nisilindele ngeke, ukhuluma nalo ukuthola lokho. Ukhuluma nalo lokho, Khansela. Sanele. kodwa lokho sizonisiza Ngane into zami, esizonisiza ngayo iphutha kodwa le nto into eniyenzayo. engizonisiza ngayo mina i1 nabaphathi bami engisivumelene ngayo ukuthi sizokwazi ukunithuthisa akho mbhede engizophuma nawo la awungawuthenganga mbhede unless sangena emakamereni sabona ukuthi ukhona umbhede uzosiphumela nisiphumele niphumele nenze sure ukuthi ayikho into engizothi isalile la makuthi senagqiba ikhonkwane nazo nikhiphe lezo ikhonkwane nizikhiphe ngoba lapho kuzongena umndeni omusha vele babuyele ekhaya labo laba bantu asizodlala nini sikhathani ngangitshelile ngathi Siyabonga. asifuni ukuphinde sibuye ngalendlela sibuye ngayo kodwa wena usuyiguqulile usuyenza ngalendlela yakho Ayideshela madoda ngisasho nami. izodla ishiyelele la uyakhona uma kuthi ubeka umjondolo ubeka umjondolo get the fuck man qoqani la bafethu sambeni ngangithe ngizobuyela ekhaya inkinga zomndeni hayi suka buyela na uyolungisa inkinga sonke sineyinkinga ngathi imndeni yethu nathi kumahlakahlaka emndenini yethu ngeke sambe siphipha bonke abantu Susambe siphipha bonke abantu ngenxa yokuthi sineyinkinga emndenini yethu Thuthisa nje sonithuthisa impela. Imoto ikhona sizamile imoto makuthi siyona nibeke emzini wekhansela sonibeke ekhanseleni leli inkinga zomndeni nathi sixakekelwe ma ngeke sidlale nina phela ngiyolala emnyango Hambo bhalela yini le TV le bhalela i TV le ku Black Life le indaba zomndeni hambani mshiyana bo bhalela o Black Life indaba zo nawe bhala istory kulawo ma TV sis na makuthi ngishiye na kuline la hey na kuline thatha lezi ikhwetha zama anda akho lapho namadilos lawo phuma namapitikoti lawo khambeni konke lokho Phumani. neqhuzu lensipho lelo shiyela Asibonge phumani. asibonela bafowethu ngiceleni bapakishele emotweni behambe Akukho kuyosela bheka Ukhiye, futhi ukhiye, bheka nawe ukhiye umini impela. Umina ngiyabonga futhi. Awubheka kunye awukho kusela. no Akhambe konke, no akhambe konke. bazongena bafowethu Oh. siswami umuzi wakho ziphi ke nginikela ngithi okay ngiyacela ngicela nje udlulisa ukubonga ekubabukeli yabona manje nami ngifikelwe lesi simo manje ngingafuni ukufika kusona Ngiyabonga kakhulu babukeli bafikile abalungisi besizwe ebengibacela ukuthi bangisize ngalolu daba. Nasi nekhiye esengiyitholile ezijabule kakhulu sesizokwazi ukuhlala nomndeni wami sinethezeke ekhaya lika sisi wami. Naye ngiyacabanga ukuthi la elele khona usezolala ngokuphumula ngiyabonga. okay bafowethu ngicela ukudlulisa nami nje ukukhulu ukubonga isimo sike sibuye singabi sihle masifikile endaweni because umuntu sifike sikhulume kahle sizoze singezile ukuzolo noma ngithi silungisa isizwe sisuke silungisa isizwe besizokhuluma kahle nobafo sikhulumile naye last week samcela ukuthi siyacela siyanxusa ukuthi kulolu isonto usiphumele sikunika 5 days but ke sigcina umuntu singasakwazi ukusebenza kahle ngendlela ebehavior ngayo enza ngayo njengoba manje sikhiphela induku zobumba nje manje so manje ngihambi ngedwa ngihamba nama dogs ngihamba nezinja zami mase zimbamba umuntu zisuke zingasamdlalisi bafethu suke singahlazali njengoba ngithi silungisa isizwe mzansi reality ishow noma ke TV ngithi silungisa isizwe si-clean country asuthatha udoti asuthatha ulabishi angidlali ngiyacela bafethu ngiyazi ukuthi baningi abasibhalelayo abafisayo ukuthi sibalekelele siyacela nje usidm lapho uyiqale nje ku-TikTok ufike ubuka ama-video usidm usishiya inamba yakho uphinde futhi naku-Facebook kanjalo so bese sikwazi ukuthi sizokulekelela angidlali I don't take shit thank you ngiyabonga